Nalawo kukhosi seluyikhiphile ipost, seluyikhiphile ipost, seluyidedelile-ke iclip yosuku ukhosi. Nayo ipost kamawerewere, nayo indlovukazi. Angithini nje ngiyangithanda. Ake ngikubonelele uthando-ke, vulela ukhozi ngesabatha. Wonke umuntu, noma ngabe ukhozi ubungalifuni, noma ngabe ulakona. Ayi, ukhozi Nkosi yami, ngiyalixoxela ukhozi lukaNkulunkulu. Awonke umuntu ngesabatha duze komsakazi. Isifike indlovukazi, sefikile umama wenu, sengifikile okhozini. Votani, angithi nje ngiyangithanda. Nakho-ke, ayi ngeke ngisiza kuvotweni bafowethu, abantu abangivotele abakuwo manje nje akuvele kuvota. Wazi phela ukuzobhuquzwa abantu bakwabiyela, ngeke ngampela ukuthi ngingashuka abantu bakwabiyela nikhona, ngeke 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 mabhinca. Hayi, ngingayivumi lento ukuthi ngampela ngaba yithini mina kubantu bakwabiyela. Ayikhale, ayikhale, ayikhale. Abantu nje abadownloade manje bevele bevote, kuthi kufika isabatha ivoti ivele seliphakile. Sengezwi.